Ya sanibona. Story time. Story time ke bafethu sescam engibhathulwe ngaso namanje angakakholwa. Namanje angakakholwa iscam engishawe ngaso. Yabo lesi ngiyasola siqale ngami. Sengihilile, sengiright, ngishawe ngaso 2 days ago, usuku lesithathu namhlanje. So sengiright, sengihealed. And the only reason why ngibe healed this fast ngoba ngixoxela abantu esihlekile nabo bangihleka nami ngayihleka ngahila fast. Even though kube buhlungu ngoba imali ebengisebenzele kanzima and bekuyimali ebikade iya entweni entweni ezibalekile ebengimele zenzeke, but it's fine. All right. Ithi ke into wena ongasalisebenzisa ikhadi ocabanga ukuthi usafe, wena osusebenzisa uTap kuphela, ikhadi wena usasebenzisa usuwenza ucash send kuphela, mofuna ucash awusasebenzisi nje wena ikhadi lakho kwi-ATM ngoba usaba ukuthi uzoshaya kwi-ATM. Was yes, ngithi was. Ithi into asiphephile nathi, just because ikhadi awusalisebenzisi, just because awusa-withdraw ngekhadi kwi-ATM ucathi uphephile, awuphephile. Eskisi bangishaya kabuhlungu guys, yezwe kabuhlungu unganakile. Ngiyahamba ngesitolo, indaba iqalela ngihamba ngesitolo ngiyothengela into encane nje, ngithi ngifuna ukuthepha bese nathi ubhuti uzo-add 10 rand, bese ngithi mina can't be ngithi ngithenge into cheap kangaka bese ngi-add 10 rand ngaphezulu. Hayi ngeke, ngcono ngiyo-withdraw, vele ngidinga nocash okugibela, ngcono ngiyo-withdraw bese ngiyabuya zokhokha ucash. Ngihambe ngenza ucash send, ngihambe ngeBoxer, eBoxer bayiphika imali bathi abanamali. No box unglimazile kakhulu. Via box bathi imali abanayo. Ngibona uline waseMoney Market ngunqele umude, ngibona waseLikwazi umude ngunqele. Ngihambe ngeCheckstar bathi imali abanayo basanda ngena. Ngihambe ngikuma-ATM, uma uthi uyawazi ama-ATM ase-Checkstar lo use-Town Central, kunama-ATM ase-Capitec aserumini nje amaningi, bese kuzoba khona i-ATM eyodwa ka-Capitec ehamba no-Standard Bank no-Nedbank ngala eceleni on the other side of Checkstar. Ngiqale kula waserumini ngithi ngiya-withdraw lo cash send wami, ithi ama-notes awekho, shuthi unama-notes limited. Ngizame enye i-ATM nayo futhi ikhulume ngama-notes, bese ngiyarealize ukuthi yazi ngizoba nenkinga ngemali yokugibela because I cannot be running around iTheku ngifuna ukukhipha imali yokugibela sengisenayo. Let me just do another cash send ka-100 rand ngoba shuthi la ama-notes awekho, imali ebekade ngiyenzile ibikade no-70 rand eceleni, so angikesi ngo-20 rand abekho yabo. Ngenze ka-100 rand fast khona la kwi-ATM ukhipha uphuma 100 rand, bese ngiyabona ukuthi okay shuthi bano 100 or 200 rand kodwa o20 abanabo. I get it, jwayele ukwenzeka lokho. Ngishiye ngibuyele le-ATM engala, ngifuna ukusheshisa ngazi kule ngisho phathu, ngibuyele le-ATM engala apps. Ngifike khona ngifica usisi uthi umele udade wabo sayozama kulama ATM angale qala bese yabuyeza ngalama kubhida ngale ngaphambi kwami. Ngithi hayi nami ngibuya khona ngale ngifica ama-notes engekho, unlimited ama-notes yabo, sixoxe lokho nje kuphele kanjalo bese ngiyamaka. Afika ubhuti ngemva kwami afike ame futhi naye, abuye usisi ngale kuma-ATM azongena esikhaleni sakhe, afika shathi imali ayikho ngale. Hayi ngithi hawu yazi nanga utholile u100 rand but enye bengiyifuna ngitholanga. Akhala athi yazi ngiphuma nasebox ngithi hawu nami ngiphuma ebox. Angazi phela futhi nami ngiyixoxela ngizothini. Khona uthe usaqoqa nabantu kuma-ATM, I mean it's cash send, who knew ukuthi ungabanje inkunzi ngo-cash send, ubani obewazi lokho. Ngithi hawu nami ngiphuma ebox abathe imali abanayo. Asinangale ngithi nami ngale ngitholile u100 rand, athi yena ubefuna 100 rand kodwa akatholanga. Ngithi hawu yazi nami ngitholile, azabuze khiphe ATM, ngithi hayi kule kanje ngala, athi ngikhiphe yona nje nami ngithi hayi ngitholile ke mina ukube leyo nto nje. Ngala kule ATM esekuyona khona oyitholayo khona ungayitholi, kuyashintshiswana. Omunye amakhathi aside lo bhuti emlava kwami uchit chat nje, abantu benza kancane ku-ATM ngathi yini imali khona, hayi ngizoyithola imali yabo, usho ukuthini hayi khula imali ngizoyithola. Kube khona lokuthi wena wa chat kangaka wazisha ngawe. But again ngirelaxile because
angiphethe ikhadi ngazi ukuthi into eshawayo ikhadi hayi ucash send. So I don't really care ngisho nga-chat la emva kwami I don't care ngeke uzongishaye mina cause ngizokhipha ucash back ucash send. Okay, hayi but kube khona nekhaphuli emayo lapha ekhathi sithi athi hawu ithandana siqedi ithandana bese kuba khona ukuthi mhlawumbe lo bhuti ufuna ukungishaya kwi-ATM ashayise ngazo ukuthi mina naye sikhaphuli ulokho exoxa futhi ufuna ungishaya kanjalo shayise ngathi sikhaphuli mina naye ebese ngibamba inkunzi lapha kwi-ATM cause usalokho e-chat nje nami awuthi ngimhlehlele ngimzibe khona bezobona lami ukuthi angihambi naye. Hayi nangempela ngiye indaba yakho afise i10 yasiso phambi kwami ahambe naye okhipha isikhathi eside akhipha islip imali ngaphumi isho imambane emva kwami yini ayiphumi yini aqala athi asondele sesiblockele abantu abala kule ATM abeze kule ATM asondele kancane ngiyacabanga kusondela naso bawu2 kuphela mina naye kuphela ngifile off futhi ukuthi yazi lo ngathi usenginamathela kakhulu. Okay ngisondeleke abuze kulo sizini ayiphumi yini athi sisenama ngathi kwenzakalani kodwa ayiphumi athi yini ithini obese athi hamba sis esho kumina hamba sis. Again guys I don't really care because angiphethe ikhadi ngisho athi ufuna ukungishaya anginandaba ngoba ikhadi angiliphethe in my mind khona ukuthi ikhadi kuphela lishaywayo. Ngithi mina usisabhizi kwi-ATM akasuki aphinde futhi uguy insist ukukhuluma nosisi ukuze azosuka athi yini ithini then usisi bese yahlehla from the ATM ebese ethi hamba sis nami ngihambe ngempela ngingene kwi-ATM sebemla emva kwami njengamanje even though bebuqamama. So nami vele sengiwashi ke njengamanje ukuthi njengoba ngifaka necode yami angisayikhiphi ngisho ifone ngoba angisafeel safe ngefone ngiphethe islip engisikhiphe kule ATM ekade ngikhipha yona ngale islip sine voucher number vele ipin code vele semqondweni wami ifone nje angisafuna ukuyithinta ngikhipha islip ngisho ngishaya fast ngenze ukuthi noma ngithoba baseva kwami bangaboni ebese ngiblocker ilokhuzane i-keypad ukuthi ngishaye ipin code sengibabuka mina la kulento le ikhamera silver la phezulu sengibabuka khona ukuthi how far are they coming close to me noma basamile lapha bakhombisana iliphi ubuza ugela ukuthi yini ithini umshini uyamtshela ugela islip yabo siphume sithi yabo bayakhuluma mina ngibuka la ukuthi bayasondela noma cha ngishaye fast pin code hayi screen siveze same message besiveza ngale ukuthi ama notes wara ama notes kanjani bese manje ngithi ay ngingazile ke mina sizoba ama notes bengiyazi ukuthi izokwenzeka ngishiye kanjalo ngihambe ingabe sasithatha kwaleso slip ke manje esiphuma kule ATM ngihambe sengibuyele ebox manje elikhwa ke sengiyoba loya line bengubalekela fike ebox ngime kulayini kufike ithilini sisi ngicela ungikhiphela nathi imali ayiphansi usisi i-voucher imali isikhishini hayi sisikhishwa kanjani imali athi usisi kanti wena ubuye khona la uke wazama khona yini ngithi mina ngike ngazama kuma ATM athi usisi we kanti khohlwake bakushayile hawu bangishaye kanjani athi ha utheni umshini ngithi mina umshini ukhulume ngama notes athi we khohlwa bakushayile bese ngithi mina cause ngiyazazi ukuthi izitolo eziningi azikwazi ukuwithdrawa ngo-tap ngimbuza ngingakwazi ukuwithdrawa la ngo-tap hakhe cause ngiyayidinga ucash athi asizami hayi nangempela ngisho ukuthi ngidinga malini ngithe declined hayi bose si-declined kanjalo imali ikhona kwi-account athi ya-decline ngingene before vele ngikhiphi ngithi akangizamele ukungidrawela ngicheckile i-voucher ukuthi ithini kwi-app nangempela ibhalo redeemed ilokhuzana i-voucher sengiyabuyela ke manje siyadecline ngiyabuyela back to i-app ngenhlanhla vele ibingakalogi out imali ayisekho kwi-account ngo-cash send guys kubathathe ucash send wami bathathe imali kwi-account ukuthi kanjani bafethu nama ngazi namanje ngisa-confused ngendlela ingqondo yami ehambe ngayo ihamba ingqondo ngazithola ngibuyela back to that ATM ngayoqoqa zonke iliphu ihamba ingqondo ngoba nje inkunzi ngabuyela back guys ngafike ngabutha zonke iliphu ngahlehlisa ubhuti obekhipha imali ngicabangile nje naye ukuthi uzibuza ukuthi kwenzakalani indiya labantu ngaqoqa zonke iliphu ngitshela ukuthi ngiyazifunda manje iliphu ngifuna ukubheka ene-voucher number yami akusafundeka amehla amnyama akusafundeki lutho ngiyabheka lapho ngiyafungela ukuze kulahla phansi angiboni lutho saze abuhlungu iscam yezwa saze sabuhlungu iscam please anikho safe ngo-cash send if nje kade uyitshela ukuthi u-cash send usafe khohlwa awukho safe
Hello Mzansi, welcome to Mkhosi waseMzansi. Shuthi siyofa singanalutho ngaleti scam because what? Sebakhona ngisho nanokuskema nge-cash send, bakuthathele yonke imali yakho ku-ATM ubuye utikhiphela i-cash send, bathathe leyo cash send, bathathe kwanaleyo mali esele ku-account yakho. Guys, it's so sad ukuthi people are working hard for timali tabo bese kunebantu labangafuni kusebenza labafuna kuyintshontsha leyo mali. So simple nje, like so easy. So ucoca story sakhe lo sesikokuthi bamshaye njani na ku-ATM athi uyokhipha i-cash send, which is something lengicabanga ukuthi ayakavami. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.